Inhloso yongeno kwakuwukwandisa, kwakuwukuqhubeza isibongo esisodwa. Umakoti engazali kaXimba nakwaNdlovu nakwaBhengu. Yingakho izalukazi zayizama ukubamba le nto yesibongo ukuthi umuntu la ekhaya oganiwe akayongena lo wamakoti ukuze kuqhubeke isibongo esisodwa kungabi nokuthi kuyamixwa manje umakoti ebeganile. So-ke khona la efa khona nesijwayele ukufa khona. Uzwe kuthiwa umuntu ongaganwanga kwesinye isibongo eseyinsizwa nje yakwabo usebona intokazi yomuntu, usebona umakoti womuntu, angasho intokazi ngiyaphazama, usebona umakoti womuntu osemncane ongenasoka bese kuthiwa-ke sekutholakala mhlawumbe kunento abayihlanganisayo noma sebeyajola bese lithi izwi endaweni, hhayi uzothathwa uma ngabe uKhumalo ezothulwa khona kwaNxele emsamo abikwe ngembuzi bese iyaqhubeka into enjalo iyakhona ukwenzeka. Isizathu sokwakha sokungenwa esokubamba isibongo angikuphinde lokho. So isizathu sokungenwa esokubamba isibongo ukukhethwa kwalento okuthiwa ukungenwa futhi isuke isifile uma ngabe kuwukuthi ingena kungena umuntu ongaganwanga kuphinde kungene umuntu akwesinye isibongo ilento okuthiwa umkhuba lowo ngoba one awukwazi ukungena umuntu onezifungo umuntu owaboshwa la ekhaya waze wafakwa waze walokhuza inkomo wayipobozwa wayifaka ishumi esiswini laphana waphinde wachelwa ngenyongo wena ungakaze ube naso isigcawu ungekho umthetho osekwabuza kungekho insizwa esezahlangana ngawo uwumfana ngikuvela ngisho athiwa ungamchaza ngiyathi enye insizwa ngikhuluma nathi mfowangema ukhuluma ngoba ungayazi le ntombi ngathi mina kuyona intombi wena unkosikazi womuntu lowo yathi ukuthi awumazi muhle kanganani ngendlela ami kahle ngawo yini na sicabangela inkanuko sicabangela imanje sicabangela ukuthi hhayi ngoba inkunzi isavuka ishaya uswentu kusho ukuthi ngihambe lihlaba noma ikuphi uswentu nanso-ke into esilimaza kakhulu thina abafana banamhlanje awu ngayitshela insizwa ngathi mina ukwazi ukuthatha umakoti womuntu uthi wena uzomngena oba indoda yakhe isheshe yashona nginqike nemoto isencane lentokazi vese niqaye niyajola nawo iphutha wena uboshiwe lapha ngoba ngeke kube nezingane emfazini wenye indoda anguphinde ngeke ube nezingane ngokwesende lakho kumfazi wenye indoda so ke kusho ukuthi wena ikwe noma uyihla akazali akanangane uma ngabe uzothi uvela ungaganiwe uthathe umakoti womuntu ungene uzo-introduce emsamo khona noma uyothulwa emsamo khona sho ukuthi ubabakhe akaganiwe amngalakazela akanansizwa futhi ayikho ingane yomakhela umuzi wakhe kufuneka lime kanjalo nje igama qonde thwi ukuthi ubaba wakho umkhuba lowo ukuthula komuntu okomunye umuzi kwesinye isibongo engenankosikazi ngoba inhloso yakungeno kwakukubamba isibongo ngifuna into abantu ingapheli la endleleni endlebeni zami ngoba manje sekwanda umkhuba hayi manje nkosi embono kuvele kwathiwa ngimngeneke eh sohlanzwa ngembuzi manje beyithi angibuze ukuthi eh kunomngozi omnganani lokho ngoba ey manje a eh musa nje ukuzotesta kumina umuntu owumfana akahlangani nonkosikazi awukwazi ukungena unkosikazi womuntu usewumfana nabo-ke sebengifonela nkosi yami yaphazamiseka awukwazi awukwazi nje ukuthi wena ungathi umfazi womuntu uzongena wena bese kuthiwa okubuhlungu lesizulu sifa kukhona abantu abadala endaweni ubeze bevuma ethi hayi akasaye seyothulwa emsama isekho into ezokwenziwa sebeze bahlangana eh akahlawuliswe lo wani usikhohlakani ndini silaye nomfazi womuntu ngoba sisewumfana asinasicawu futhi kwaphinde kwaba esinye isibongo ke manje kusho ukuthi ngoba singeke lapho siyozalisa kuphela siyohlaba uswenti kuphela ngoba ngeke sibe nangane vele ngoba ngisho kulelo khaya egcini uma ngabe ngekho umuntu ononkosikazi oganiwe kubhekwa kuleyo ndlu yesibongo esisodwa ukuthi hawu ukhona umfo lapha kuhlanganiswa inkulumo izalukazi ukuthi uhlanganisa kanjani le nkulumo ngiyaphazamiseka ngiyibambe le le number le musani ukugila imikhuba nina nina bese nenza ngathi usika isintu cha umuntu nje ongenankosikazi akamngeni umuntu womuntu noma kuthiwa wasegcekeni uma engenankosikazi akamngeni sekuyicala elibomvu kwelamathongo ukuthi ingane neyifungo izombandakanya nengane ephilayo emhlabeni ihamba ilala ngezidlathuzela engazi nokuthi ubani eyakwabani sadilana nalo ucingo ngiyabonga ethuba.